Sanibonani bakwethu, ngithanda ukuthi mingelela nginamukela ohlelweni lethu lezindaba @spimida_tv1 bakwethu. Uma uqala ungena ku-channel yethu sicela ukuthi like uphinde usubscribe, ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa ukushare link lethu ukuze sidlondlobale njalo. Bathi-ke #our quality is the best, trust and believe it bakwethu. Ohlelweni lethu namhlanje la siniphathele indaba ezimnandi kakhulu. Bathi ngomhla ka-18 June 2022 isikhathi kube ku-9 o'clock ekuseni bakwethu lapha endaweni yasemzimkhulu bakwethu Ethembeni. Bathi kuzobe kunohlelo lwe-motivation moment-ke. Bathi-ke bakwethu #vuka muntu omusha, #your life is as good as your mindset. Basho njalo ke kanti-ke ilocation bakwethu isikhomba kwaJawuza esitolo Ethembeni. Bathi-ke kumahala bakwethu kungena noma ngabe ubani noma ngabe uluphi uhlobo lomculo olwenzayo, woza uzomotivateka. Kanti-ke bakwethu umsunguli wohlelo thola insizwa-ke bakwethu lapha umbekezeli. Kanti-ke i-line-up yethu yosuku bakwethu izobe ihamba kanjena. Kanti-ke izihambeli zethu zosuku bakwethu sizobe sithola uNathi Mkokstead kanye nomkhulu uMahloba wakwimbewu. Bathi-ke woza uzojabula nathi bakwethu. Isikweletu uzobe khona uJoy Jawuza, kanti uMabhluku uzobe khona, uMbathani kanti noZulu uzobe khona, uMondli uzobe utholakala bakwethu, uGoda Music uzobe khona, uMzukuthula uzobe khona, umfoka Mkhize. Bathi-ke uWanda uzobe khona, uSibusiso umfoka Khuboni uSibu, kanti-ke noMahlinza uzobe khona, uKhaya Zulu noThembeka and many more. Bathi woza uzomotivateka ngosuku olukhulu bakwethu mhla ka-18 June 2022 lapha Ethembeni kwaJawuza esitolo. Liphuma ngobuningi benu bakwethu, nambe niyoseka i-motivation ezobe khona ngosuku. Kanti-ke sengiphetha bakwethu, ngiphethe ama-clip wabaculi abazobe bekhona ngomhla ka-18 bakwethu. Woza ungaphuthelwa nawe. Mabile siyathandana, bazamilo sehlukanisa, bohluleka to win it. I